Yamba Giyako Raguyise Uyise Malo Oya Oyi Nagoyo
ngiyayikhetha inkosi yasebuhleni manazaretha ayingcwele njengoba ngifika la namhlanje na mfikela ngizosho ukuthi uThixo uyeza namhlanje na istatement sami siyajika sithi ngizobonga namhlanje na ukuthi ni hoste uShembe ngendlela engijabule ngayo nani nangiswa ngiphethe inkonzo ngifeyise uThixo ngoba mina uma uThixo ekwakhuluma nami angisuki lapha asho khona njengoba ngila nje manje ngithanga nitshela ukuthi kukhona isikhathi sokuzalwa nesokukhula uyabona uma umncane unezinto eziningi ozenzayo ezinye ezingasi umuntu phambili lawa uyiphambili leminyaka lena uNkulunkulu asengiphe yona yokudala ewu45 neminyaka uNkulunkulu angiphe yona ngiyumfundisi iminyaka ewu26 ngoba 27 uma namanje na angakwazi ukulalela uShembe uma ekhuluma wangcono phela ngiyeka ngithathe ngeCovid ngivele ngihambe umsebenzi wami awuke ngizomsiza ngawo webona namhlanje na njengoba ngila nje ngiyumfundisi wenu lapha eBongozi eGauteng province eThembalethu naseThuthukela ngijabule kakhulu uNkulunkulu manje ngikhuluma ekuseni ngiphendule emini ethi nge28 October ngiyangena eThembalethu impela ngaze ngasho ngenhliziyo yami ngathi ngasi ngoba nama kangakanani ngoba ingane zalapha ngisebenza nazo eThuthukela kusukela uThabethe uzubaba uHadebe kuzofika uNkosi abantwana bala ekhaya basebenza eThuthukela noma ngibaphatha kabi mina abanandaba futhi abanandaba nomkhonasi ngoba banandaba la ukuthi umsebenzi kaShembe uyahamba sebenza nabo labantwana ithethelelo lisebenza nayo ama-ofisi eThuthukela ngize ngilande nabantu amabandla ezobasiza kuzolekelelwa mathuthe ngemoto yami ukuthi umsebenzi kaShembe uhamba manje namhlanje na bengiphatheka kabuhlungu uma kutholakala ukuthi uNkulunkulu wakhuluma nge5 ka-Agasti kodwa akwenzeki lase ngaxoxa noThixo ngathi kodwa Thixo angijabulanga ngendlela okwenzeka ngayo ngoba wakhuluma nge5 ka-Agasti kodwa akwenzeki Thixo ngizokhuluma bafike inkonzo ngakhuluma ngempela bathi ngizokhuluma uma ngabe ngonile ongcono uThixo uyongibopha athi akulungile mkhwanazi ukungifesa ukuthi ngathini usho phambi kwabantu ngoba nami inhliziyo yami yayisibuhlungu ngoba labantwana ngisebenza nabo lapha kodwa manje ukuba umuzi womunye manje sekweqa isikhathi ngoba ethe uzosa ngo1 day manje washo phambi kwami wathi 1 day angeke usisize ngalutho ngoba kukude eGoli abantu baseGoli baningi ohamba bengamdelanga ngelanga elilodwa ngcono singaye emdluli lapho sizoreplace lo 1 day ngo1 week to 2 week ekhuluma phambi kwami Thixo ama-social network abantu
mangifika la eGoli ngifika khuluma olunye ulimi lwesiGriki ishilo nakuThixo bathi ama-social network akhuluma ulimi engasathuli kahle singalukhulumanga mina nawe Thixo uThixo wafuna wangijabulisa wathi ngiyangena ethemba lethu njengamanje nje iGoli lonke wonke umuntu eGoli ukhuluma ukuthi uqala mhlaqala ukusetshenziswa ethemba lethu siyakhona sonke siyakhona sonke ushilo ushebe futhi ushebe uzoyeka ukuseGolumana nizoqhubeka nokwenza izinto zenu zokulwa ushilo wathi ngikhathele nina wathi njengamanje njebe kokugcina siyasonke ethemba lethu ayibonge inkosi siyosebenza khona inkosi ifike la engiphethe khona ethemba lethu ila engiphethe wona umusengugadile lowo nyazi sijabula kabi unyazo mangifika mina la ngibuza mina ngingumfundisi ngedwa luthi ethemba lethu bayaphila ngithi bayaphila ethemba lethu ba ngijabule kakhulu uManazaretha ungathi inyanga zinde kakhulu uOctober fika ngiyokwenama kangakanani nama enhlizweni yami ngoba uma ngabe ukuthi uyafika ushebe ethemba lethu iyobe igcwele incwadi manje ngoba sengiyonejista ngithi shebe ngiyosho ngisengirejistile baba ukuthi ngo-October uyasinika la ithemba lethu ayibonge inkosi washo uThixo wathi uma sengisebenza kahle mina ngiyonikezela idate yenu yemisi yombili eShopman ngilokho ngincenga nami ngincenga isikhathi esiningi umuntu uma esebenza usebenza abashamba babengambona abantu uyabona khona lento esingisi esilungu okuthiwa to search the neatly in the high stack could you search the neatly in the high stack until you get it sibekezelile ke eManazaretha sihlezi kuleyo nkinga leyo esingayazi iminyaka esingayazi ukuthi engakanani ngisho sikhulule uLushembe uthe linye ibala nje ungahambe emhlabeni manje ngiyongena ezulwini ngoba ngikhuluma iqiniso mayibonge inkosi umsebenzi anginikeze wona ngwenze ulikhiphe ngomlomo wakhe wathi senizena hlangana noma behlale kusho namhlanje omume asingamvumeli asiyithethele inkomo engeke esiqeni ingene yodwa thina silandela uThixo mayibonge inkosi 6:4 say
iyakhuluma le ngoma ithi laba abagulayo ubasindise Nkosi laba abagulayo nathi usesule izinyembezi uThixo zathi uma ingena laphana zingena enkonzweni yasekuseni zaphinde zangena kwasemini zaphinde ngokwesibili zangena kwasekuseni zangena kwasemini ngasho wathi siyatheleka isandla naso manje uyangenisa umfundo Manazaretha anazi ukuthi bengiye ngijabule kanjani noma bengiye njani hambe ngendlela efanele yabona namhlanje nangikhululekile nje ngafana namhlanje ngizongena ezulwini ngoba umsebenzi kwenzile ngawenza ngaba brave ukuqhuba ngiwenza kahle ngeqiniso labantwana abala ekhaya benza umsebenzi bapende ithempele ekuthuthukeni bangitshela ukuthi kunamadilamu kapenda akhona ethemba lethu langcola kanje ithempeli siyawulanda ngathi mina yenzani konke abantu abami basho njalo oHadebe ngathi yenzani abantu abami konke bafika namathini kapende balipenda lonke ithempeli isandla naso Manazaretha ayizange ize ime injini ukuduma udizini benimfaka kanti phokubonga into enjani kanti yiphi lento efanele mayibongwe nefanele mayingabongwa akungadunyiswa uma abantu benza into enhle shutha ngemfundiswa lutho uma ngingakwazi ukubonga abantu bemphakamisile ukuthi umhlangano nguhostile ngiyethemba ethemba lethu nizongihosta futhi nimphakamise ngihosta umhlangano ayibonge Nkosi kubuka phela abefundisi phezulu nisebenza bese kuthiwa hey kodwa befundisini basekolini yazenza izinto ezinhle zenziwa yinina thina kufanele sinincenge ukuba nisilalele uma sithi yenzani umsebenzi kaShembe ngoba ithina esiphambili asithumile uShembe ukuthi sinincenge bese niyawenza umsebenzi singanidlavazi khona kuzoba khona ukuthi uma sithi nami uShembe uyeza manje sibe nethemba ukuthi inkomo ikhona imbuzi ikhona ukudla kukhona hawu Manazaretha ngiyabonga nami futhi ngitheni hleze ekuthuthukeni nje ngabona izingane zasesonda neso zithi kodwa baba siyabona ukuthi awuphuzi lutho ukho drink bamba lapho uthenge na uphuzo maphuzwa ayibonga Inkosi awu kanti benithenga ingwenyane kimi awu kanti nina nisonto zesiphukuphuku kini mina kangiboni ukuthi niyangithanda Manazaretha kodwa ngiyakhuluma amaqiniso ngifihle ngithi nangisiza nje nami ngiyanyalathe nje ngikhombisa umuntu ongenaqiniso nafika kimi mina mfundisi siyabona uhlezi unyongo bekuntela awuphuzi drink wakho bamba la awunamoda awushembe kanti izingane zingithanda ngempela thana manje izinto nje fanele ngibonga kukho konke nikwenzile mina engathi ningaqhubeka nokwenza ningami niqhubeke nokwenza futhi ningasho ukuthi umhlangano usuze kithi ethemba lethu ebese nikhohlwa ukuzokhumbuza uShembe iholo lakhe akhambe nje konke mase sifikile lapha singasamuyeki uShembe ukuthi sasayiye kunyazi simashe size holo uyabona nami ngiveka ikukukule ngisho siphela uShembe ufuna umani hamba naye yabona ngangikhuphula amasoda abo nginamasoda amanye engakhuphulele kahle ngolungisa kahle manje ngalelela nangizuma nanthatha uShembe na rocka naye nina ningifihlelile kusoda nanihambisana nami ngangekho eduze kwenu manje ngesa kuthi kuyahanja manje kuyoshana city awukusiya hawu bona bafaka manje icathule manje uNkulunkulu nami ngasile ngafaka izami ngibona manje nginamakhukhwethele nje manje ngiyobona umshoni phela umhlelo iyahamba Inkosi yendlela entize nami ngiyobona ngifaka uthayi wami phela ngiyolala sengulungise kahle umfuke ngufaka ibonga Inkosi
unyazi uma uhamba nalo livele uthi awuyekele umNazaretha wena uyekele umNazaretha khumula unyazi uma uroka nalo angituphile betuphile namanje ngithi sizosa ngikuphile namanje sezodlala la manje angisenze ukuzudala umthwalo ukuthi ngithwale isudu ufuna mahlale la uma roka unyozi ngiroka nalo nami I am a gentleman reverend yabonga inkosi angithi ushaba phukula usikhoza amabhano mphume Cape Town inkosi ibhano ushaba ngiyalafa emzini wakhe ulo wakhe wayo indiziwe iyolenda nami yalenda nami international airport wasixosha abakade be-airport wathi suka lapha kule ndawo akufuneka abantu abadidididi abangazi ukuthi bazokwenzani ngathi shembe ukuthi basho kahle bayabona ukuthi yindlela esisayo bese izafika imoto zika-Uber iqashiwe safika phela nami ngalanda isikhwama esidonswayo samasonto nami ukuthi singene lapha nami ngathi uma ngehla ngandonsa isikhwama ibonge inkosi lenje gentleman kunyaze ngikhiphe etoilet ngifaka phezulu ey'ntweni ngapha sey'ntweni maNazaretha kwathi uma sifika laphana besisusa bethi ayihambe lezi moto nathi asisuke lapha singcolisa indawo siyenza untidy ukuba sibe lapha ngathi lapha kabazi kahle ithe indiza uma iza nonyazi lafana yaqala yazi ukuthi yaqala yathi washuka kwathiwa naso-ke ebuye eThekwini iza nonyazi lwesu angazi bayebedakiwe beze belumemezela ngoba badala inkinga bathi bangasho njalo sabuya sangena safacea oncoming pedestrian not oncoming cars safacea oncoming pedestrian abantu abahamba ngezinyawo bephuma e-airport bahamba ngapha bephuma bangena ngalena thina sangena lapha abaphuma khona sephula igede lokungena saliphusha salephula sashona khona sithi ngolethu unyazi sithe sibona amaphoyisa nawo asethi nawo olethu unyazi olethu lathi mali lweshe airport unyazi laphana lweshe airport zaguqa ngamadolo zonke zathi zungele zikhoma zithi unaselimele unyazi bonke abantu bafese besondela kulo sebenikele khona lapho kwavala i-airport bashaya iqueue bazonikela bonke namaphoyisa ade sixosha ngabona khona ukuthi uyabona-ke manje enye into-ke lefikile kulaba bantu bebenga-expect ukuthi kuze umuntu ongaka ngabona ukuthi unyazi uvula kuvaliwe maNazaretha bese kusele thina singekho ey'ntweni esingaphucukile uyasisiza ushembe yasincenga siphucula siphucuke nasey'nhliziyweni zethu ake kube njalo-ke maNazaretha ake silithande unyazi ake silithande isonto nama akingenze nami ngiwathanda imizi enginikwe ushembe yombili amen ya ngiyithande nithandazisa ukuthi ngiyithande le mizi nginekamela ethemba lethu nginesikhiye sasethemba lethu isikhiye sasekuthuthukeni zihlala zombili kanje ngumthuma uthi akade awuvula lapha ngithi ungavuli ngalesi sasethemba lethu nase sasekuthuthukeni vula ngalesi besebenza sobabili phela naye uthi angasuthi abede gijima ufike uthathe into ethize lesi esasethemba lethu nasi okuyisona hawu ngize nginey'khiye zemisingashebe futhi nami ngiyi-owna amakamela kodwa inhliziyo yami ayivumi hawu angathi ngavuma inhliziyo yami maNazaretha ngiyafisa ukuthi ivume kade ivumile inhliziyo yami kodwa lona engaboni nini ukuthi ivumile lona engaboni ukuthi ivumile ngoba njalo uma ngisenkosini bengikhuluma ngiyikhonzele ithemba lethu ngikhulume njengoba nangiswa ngishumala nje lapha kwaye kade sikhuluma naye straight verbal ite ngiphethe kabi le
nasethemba lethu baba ukuthi izingane zakho kade sagcina ukufika kuwena sekuyimina manje engafuni baba ukuthi uye kuzona ngimemeza phepho nje ngale ngayidlalela ngayixoxa ukuthi into emphethe kabe nje yile Lothu uyaza ayikhuluma phela ukhuluma ngendlela ungayikhuluma ngayo cha baba ngizoyikhuluma kuze sinalo lezingane ziswe ukuthi ungesinjena akuyimina ngizokumemeza empopela wathi umemeze awubiza ngempela futhi nangubuya abafundisa abantu bazothi uthi akiwe lo ufesa bani ngenkulumo uthi washo Thixo utshela abantu usuthi ngokushisa sontweni kulungile owangikhuluma iqiniso cha ngase ngiqale uqala ngawo babela umlilo wathi akulungile ngase ngibona nami ukuthi ayichali izodumisa injema dumamini ayithi ngasukuma ayithi ngasukuma ngahlala ethempeleni phakathi ngihlalela nje ukuthi isu seliswakele liswakele namhlanje yena ngiyomfundisi kulezi ingane impela manathi ngicela inhliziyo yami beningaboni nini ukuthi bingekho mnandi kahle yazi mnandi kahle namhlanje uyangibona mamncane I'm very happy ngiyabona igcwele kumina ngoba umsebenzi wami ngikwenzile I'm very happy that esontweni ukuthi namhlanje ngizobonga ngibonga umsebenzi omuhle sengathi singayiphatha kahle sonke ke sikade abantu abanamanga khona abantu abanamanga lapha esontweni uyabona njengoba ngishumayela nje ngikhuluma nje ngikhuluma i-copyright ngishumayela isonyazini manje na 100% I'm protected 100% uyisonyazini mawusuzoyisake komunye sinayo la eGoli ucelse hey kade ngasakhuluma nje bantu inkosi iqinisa ukukhuluma ngawe akekho umuntu okhuluma ngomuntu esontweni sikhuluma ngoshembe kuphela ukuthi ushembe aline yonke indawo isulu ulisileke lizokuna ngo-October seliyana khona manje nakimi anginankinga ningalenzi iphutha ngiyohamba ngiye ekhaya uma ngisuka eNtabazo kodwa uma ngisuka nje eNtabazo lapha bese ngibasekhaya nami ngizolo ngifonile impela ngifonele hey nenze njalo uqala nini kanti usetshenzwe themba lethu ngizokhuphuka ngizohlala la njalo ngemoto yami ngishone ethemba lethu siyobona ukuthi ukuphi lapho kwenzeka khona nami umsebenzi wami engiwenzayo njengaloya nyaka lapho amanzi ehamba kakhulu ethemba lethu ngahamba ngawo Tresa njenge artisan qualified artisan kuma municipality ngaTresa ngathola ukuthi amanzi arobha abafowethu avuza lapha yana ngase ngiyawalungisa emitheni amen amanzi I'm a qualified artisan artisan wami I must use it ethemba lethu as I'm using it ekuthuthukeni ayibonke Nkosi ngizizwa ngiyomfundisi ke manje ngithokoza kakhulu ngijabula nje ukusokona ngiyabona uyabona mambona usokubuka kukasisuma mncane ukuthi cebezela ngiyabona ukuthi kusho ukuthi kuhamba kahle impela ayibonke Nkosi ngoba umncane mangayithole kahle into nawo mangakuthole kahle umbono evele ngungubala nje sengiyamazi-ke mina wangakithi lona e-143 inkantolo yethinye ngiyamazi mangayifuni ukuthi uvela kuqonquba njengesizulu awonamhlanje yena hayi ungaze ubuze ukuthi onje sisi ungokwabani athi hayi ngoba mncane phela ngikane kwasibiya angaze asho phela namhlanje right amshawujabulile naye ukuza ukuthi inkosi isa ethemba lethu kuyamenyezwa lapha bengikho lapha kumenyezwa ukuthi inkosi yethu ethemba lethu masilindele njengamanje amalungiselelo bayasho bayafifa abantu bafifa ngezwi libaba ukuthi ethemba lethu uyathanda uthandise besikhona
sebesethemba lethu silungiselela uThixo. uThixo sifinto sisonke sibahle sijabulile kade simghodloze ekuthuthukeni simghodloza njengomntwana sithi khiphi iqiniso nazi ingane ezingibuka kabi wathi uShembe cha ngathi mina ngathi uzoxosha uma senjumela kanjalo ngathi uma senjumela kanjalo ngathula ngizobafundisa bephumba ukhuluma kanje kuShembe ngayithulela nje ke mina uthe uma ethemini inyongo siyiphumela ngathi nakho-ke liswakele inkosi izwi labakhalayo inyembezi zenu uzizwile uShembe ngoba umazi batshazwa abaliphethe ngithi mina nikhalela mina senize nifuna ukungizonda nethi mina mfimbeni noShembe namhlanje uma ethi uShembe uyeza-ke manje zinqamukile iy'bopho umoya wamayibonga inkosi khululekane kadani abantu bamanga kothi kufika u-October sobe singasafunani impela sobe singasafunani siyoqala nje yabona namhlanje ngizobonga namhlanje amafoni kuze kusebomvu nikhuluma amanga wosenda intshumayelo eshiwo umkhwanazi ungacabangela hayi qiniso mina ngimbonile bakithi nokwesho kuwe nje cha mina ngisho enhlizweni yami uShembe angenza inhliziyo yami ngimthande nonke phela anti ngasho ngiphethe inkonzo ngathi unginike isithembu baba ngafa nangafa ngasho mala kanjalo iso lesithembu engikhuluma ngaso-ke mina uyabona-ke awuthuli mamncango yimi engishumayelayo ishize kusatshethe too much manje yabona manje angazi kuthiwa yini umuntu uma esejabule kakhulu noma angazi inhliziyo yakhe is extremely hot inside uyabona njengamanje ukuthi kodwa ngabe u-October ukude kakhulu engathi ngabe useduze nami ngisho njalo engathi ngabe useduze ngifuna ukubona kahle ngibona kahle lokhu kuso ukuthi uqhubeke kanjena na ngifuna ukubona kahle lolu thando uShembe alufunayo thina fanele sikhulume iqiniso thina sesiyahamba iminyaka isiminingi kakhulu fanele angifuni ukukhohlwa lokho I am old enough now abaningi ubaba akafika ngakule minyaka engifike kuyona wahamba earlier ubaba mina sengidlulile ngilandela umkhulu wami ngidluliswa ngoba ngihlezi kuShembe manje uma ngizokoniswa uweke ngeze ukulala nawe ethuneni ngolala ngedwa I'm very sorry angisafuni lutho manje angisezolutho ngaphela manje ngizunyazi nje kuphela unyazi kuphela oluzowungikhokhela uzovuma ukuthi ngihambe lwenqaba nami ngeCovid angizukulibala uwe mamncamo ungangilibazisi wena sithe sami Jehova ngalesabelelo njalo mncenga inhliziyo yakho mamncane ngoba ungakithi ngoba ungakithi impela xola uShembe uyeza kithi simsonke manje asibe munye njengebumba lasemene singashwaniswa umuntu lezi ngane ngisebenza nazo ngiyekitshele ngithi niyambona asisebenzeni hla isuthi umsebenzi kaShembe siyeke imisebenzi yabadotshwa abadotshwa sibayeke kanje thina siyasebenza thina Thabethe uyasebenza ijoka lokusebenza likuwe ngikufonela nje kusuku bengifonela nje kusuku Thabethe ngoba angisakhona ukungena esilingeni phezulu ngoba esengilahle eyesight lokhu ngabuya ku-COVID I'm not fit enough ukuthi ngingakhwela phezulu seya eyesight siyalahleka ngokuthi ngizowa phezulu ngishaya isilingi ngoshaya phansi manje ngithi cha Thabethe gibela mfowethu ubuke igiza ukuthi yenze njani ngimvuse kusuku ahambe ubuke igiza ukuthi yenze njani ngoba angisakwazi ukukhwela phezulu kodwa i-support service I'm doing it myself mayibonge Nkosi i-support service ukuletha ama-mail eSoriji ama-mail amanzi ngibabeka eduze kwendlu thatha Thabethe faka phakathi ayibonge Nkosi I'm doing a support service ulimi lokwa technician lo
lokho athi kukhona sanitary appliances ile yenziwa uThabethe. Sanitary appliances is doing everything inside the building. Sanitary appliances. Mina, I provide him with the secondary mains which send the water to the building. Should I'm doing a support service. Ningaka, ngisakhona phezulu. Yabona leyo link leyo. Link yami noThabethe. uThabethe sesanda leso. Mina ngujenene. Ngisethemba lethu ngisethuthukile. Kahle kahle umfundisi akekho one side. Umfundisi akekho one side. Akekho ethemba lethu akekho ekuthuthukile is an umbrella. Uma kuthithwa ithemba lethu ithithwa umfundisi. Uma kuthithwa umfundisi. Kufanele ngithinteke ngokufana manje. Ngingathinteki uma kuthithwa indawo ethile. Uma kuthithwa indawo ethile ngibe negative. Uyabona amaphutha kufanele alungiswe wonke umuntu. Nami kufanele ngalungisela amaphutha lawo. Mawuthitha ithemba lethu uthithe mina. Mawuthitha uthuthuka uthithe mina equal. Uyangibona nje angazi kona kodwa mina ngamakhosikazi ami afikile ku5 wona ngiyazama ukutreat kahle bengihlulwa yili isodo. I'm talking the truth mayibonga inkosi. Inamakhosikazi awu5 inkosi enye ngiyangakubo kaDubazana. Yebo kodwa bengiyakhona ukubacontrola into ebingihlula isodo. Uyabona njengamanje nawe ngikuqile njengamanje hayi niyangizwa nje ngiyabona phela mina ukuhlupha unyazi mina ngihlupha unyazi futhi ngihlupha umuntu wangibuyisa semfile cha manazela athi ngathi uNkulunkulu angahambela kithi sonke akuqedwe labantu abanamanga esontweni ngoba manje na njoba nje kuthiwa kuphelile unyazi lithela uhlanganisele kuphelile luyajabula akajabule lo nonedimoni. Hawu aliphuma idimoni kuwe mamncane sisi wami selifumile lamika uma sebaphume kuwena kimi iphumele futhi ayibonge inkosi. Angithi sikhuluma sonke nesiphethe nina ayibonge inkosi. Ngikhuluma phela iqiniso phela njengomthetho manje. Yabona into ngikhuluma is a copyright. Mawuthiwa ngifuna namhlanje ngangena ezulwini ngoba I copied of everything. Nekufanele ngikwenze which I was not doing. I must correct it. Manazaletha ingcwele ngiyajabula kakhulu njalo ukukhuluma kwami ngibe talkative. I'm not really talkative. Ngiwumuntu othulayo kodwa manje ngokujabula kwami ngijabuliswa ilanga le28. Yabona ilanga le28 mina lengijabulisile. Futhi uma ngithi ngiyaforecasta ngiyalalela ngizwe igoli lonke liyahlokoma. Lihlokoma ngokuthi ithina siyethemba lethu. Engathi ushemba ngenza njalo umoya onjalo uhlome kanjalo bonke abantu bethemba lethu. Ushemba fika sibone singancanye. Mina ngilo ngisho seyimeetingini lapha bekuthi uma kwenziwa imeeting kube khona abasithepha emeetingini. Bese behambisa inkulumo njobe njalo. Beyisonyazi unyazi imali ufika lunguthatha lungibekela lithi awunawa manga wena tshela mina benithini lapha emhlanganweni wena uphendule wathi awufunda ngiphendula kanjani impela baba ngiyabonga ukuthi uphendule kanjani qhubeka ke ubathi ake bangikhuluma into etshekile emithingini ngoba bayathefana mina ngizwa yonke into nani ke nizoqala nithepane ngoba sonke yabona manje sesixoshile idimoni enoqala nithepane ke manje nifuna abantu enizobasonda nabanye ukuthi bayasondwa luyeza unyazi ngale asisesizwana unyazi bese lustopa lombelo khala ubisi ukuthi lusekithi ngithi ngiyafika lifulathela unyazi hawu kuba lifulathela unyazi nansi sisale saxabana. Ngiyacela Manazaletha ngisizeni kuze kufike umhlaba wokuphela ningalwi esontweni ningaxabani
khona uNkulunkulu eyongemukelisa ukungena ezulwini into ezentethelelo ziyezenza ama-ofisi eThemba Lethu. I was not aware during that time. Ngatshelwa semfikile ukuthi naka amathoyilethi akade enziwa umfundisi why sonke sidukuze ehlathini. Ngesikhathi intethelelo isiqala isiyosebenza ekuthunthukeni ngiyibonile intethelelo niyalapha ikhona ekuthunthukeni isebenza laphana sisebenza sonke benza umsebenzi omuhle. Kusho ukuthi naseThemba Lethu azoshintsha lawo amathoyilethi ashaye nawo. Ayibonge inkosi ngoba inkosi yathi awashaye lawa nalawo azoshaya azokwenziwa nashayayo ngazo ngoba amanzi akhona. There's no problem. Kuhle manazathe engcwele ukukhonza, kuhle ukukhonza obala. Siyajabula namhlanje eManazaretha. Kahle kahle ngizobonga namhlanje. Ngizobonga namhlanje yena ngibonga umsebenzi owenzile ngubonile mina. Bengisebenza ngonyaka odlule ngasebenza nani. Bayibethela injini laba bantwana laba. Bayithele Themba Lethu, bayithele Ntabaso, bayithele Ekuthuthukeni. Kodwa mina angibonanga ngithi ngiyakwenza lokho. Inhliziyo yami ayizange izikwamukela. Angizange ngize nginijabulele. Noma niwuthele Ntabaso nisiza mina abantwana baseGoli. Kodwa ngangihleze Ntabaso. Nami uyazi nganginjani kodwa ngangi just like uyazi ngathi ngikuyo lahlelo ngihleli laphana ngistranded laphana kushiwo noma yini abafuna uyabona abantu bebesho noma yini musu usebenza indawo yaklini ebese bexosha bethi awusafanele wena wakhona bekhuluma yonke into abafisa ukuyikhuluma kodwa ngizange ngicasuke Ntabaso ngahlala kunjalo ngikhonje emehlweni kanje ngithule ngithoke phansi ngiye kubaba athi bahlala phansi bazokhathala. Ubekezela ngaphiwa khona ukuthi ngibekezele noma kunjani. Ngabekezela still namanje ngisabekezela. Ushembe washo amagama amahle wangijabulisa ngokuthi uze Themba Lethu. Ubekezela kwami kungisindisile emoyeni ngoba uyazi uma nabelokuhlala bekhala njalo bethi ngathi bayahlushwa bengahlushwa. Kukhona abantu abanamanga abagijima phakathi kwethu. Bekhuluma lokho bese kuyasifanela lokho abakushoyo ngoba nakho phela lezi ngane ngayitholi lutho ikusifanele. Ngikhalile kushembe mina ngathi baba sekungifanele kusale kunye nje kuphela baba iThemba Lethu baba yona esele Nkosi yamakhosi ukuba wangisiza nje kuyona ngathokoza kakhulu. Usona ngimemeza nje ngishumela lapha sesike ngikhuluma lento la naye waphumela obalo shembe ngiyabonga mananza ingcwele ukuba nibekezele kuzofika lesikhathi uyazi umane wonke ni guilty nibukana ngalawo mehlo nikhuluzana ngalawo mehlo la abanye angibazika abantu mina bengiyibukela leya ngakithi intombi ngivelisho ngamehlo athi ngithi uyangisona mamncwa kodwa ke kulungile ngoba ngakithi akachaje umkhwanazi uma uzulimi lwami luthi thatha lapho ungangijaji in bulk generalize uthi ngoba abantu bathi umkhwanazi is involved there. Jaja mina as what I said to you. Uma ngithi ushembe unyalo uNkulunkulu kimi unyazi lalela lokho engisho ungathi kusasa engathi akakholo kahle umkhwanazi kanti ungizwile mina ngithi uThixo wami unyazi kuphela. Hawu bekungekho right sihlukene sihlezi kuyile one platform sithi unyazi wezulu uThixo kodwa futhi lapha nasicula ingoma engafani neyoni bese zingcono kunathi. Namhlanje ngiyathokoza namhlanje ukuthi kufike evuthwa ndaba lo nyazi luhambe lujabulile unyazi nathi uma ningena laphana sinithatha ngiqhamuka office edala laphana ngathi mina kulabo abanye wonke lamathempela wangene ngemva kwesandla leso azingene one line zonke befundisa asibaholeni bonke equal lapho la sasigide phambi kwenu sinisa kuThixo nonke nangiyaqala bangena abanye
bangena abanye ababengahlangani bebengaze beyibone belandelana nethempeli lesesandane kodwa kule game bangene ngegedeni lodwa same time behola abefundisi equally bobathathu sigida nani ngokuthi ngangigida noma ngangikhululekile angigida phamo wena mina ngangikhululekile mina ngithuma ngibheka ngibona konke kusukela lapha nje kusha abasemaqhawini laphana abasekhithi inkosi labona bake bahlangana ngolesingaki labo bantu konje naba behlangene zonke ilandela isandla leso zinto eyodwa amafuleki langena isandla leso babeka sanivula phakathi ngawulandela labona ngakufaka phakathi kwenu wayehamba unqangozi eshona ngalena ehambisa izinto eziwufekefeke zoma ngathi shona khona nqangozi shona khona ayibonga inkosi nasala nendikimba ebandla lasesandla neso zasala zonke ziwotha kanye zonke saphuma isibusiso sihlangene sethu sonke lathi izwi lenkosi inkosi inibusise ayithanga inkosi inibusise nina abasasanda neso inkosi inibusise nina abasemataweni ayizange nina basephinoni nani inkosi inibusise ayishongo kanjani yaphuma lesibusiso zothi esingasuka phansi yathi nonke sonke inkosi inibusise safuma lapho safaka inkomo zempepho sonke njengoba silapha sangena inkomo zempepho lapha sifuna ukuthi sonke njengoba niyigoli nonke mina ngajabula mina ngalala nje inhliziyo yami yabona this time angizange ngigule uyabona lokhu ukugula kwami kuye kungenza mangabe ngihlezi nomuntu ongalungile ngisho sihle nawe mina ngithi senisuthi ngoba laba bakimi abangiphethe abavumi ngihle nawe ungahlambulukile uyabona kuthe uma ngabe kufika isikhathi sokuba sengibona mina ukuthi linye ibala swi manje hey bengahle bengebula uyabona lo mnikelelani nikawona ngawuqeda before time ayibonga inkosi angangizazi ngihla kanje ngoba ngifuna wonke lamanqamncenyezo inhliziyo yami ikhululekile ngoba ngiyayibona ukuthi lento iyenzeka lento efunwa izulu fanele sijabulise izulu nathi silijabulise ngoba sithandana ngeqiniso hayi sipretende niyakhumbula ukuthi siyampretendana sithi thina sesimunye wathi nisapretendana mina wasitshela kanjalo shema kodwa namhlanje ngizwe ekhuluma into eyodwa wathi namhlanje uma ningabuye niphindele kulola daka lolwani impela ayisengikhathele ukugcina hawu asisizweni maNazaretha abantu bamanga ake nisizeni yekani ukulungisa inyosi ehambe zothatha isikhuphele ibuye zosifaka thathe sengapha sifake ngale sisizeni sizana unyazi sizane abefundisi benu mina ngikhulekela ukuthi sihlale njalo sithi uma silapha ethemba lethu siye enkosini baba sizocela ukuregister lo mhlangano wethu wasethemba lethu usiphe njalo baba ngale nyanga siyacela ukuregister baba futhi baba wasithembisa thina ukuthi usinikeza umhlangano ngapha nangapha iminyaka yonke uma sesiphethe kahle baba anti sesiphethe kahle manje phela mina ngiyakhuluma phela mina uma ngakashoni ngiyakhuluma ngiyokusho mina baba siregister lo mhlangano wathi baba uregister uma sesiphethe kahle baba manje nakho nje sisebenza sonke konke kuhamba kahle baba kushile ngojabula nami bese ngibona nosisi wami uNcangoze right ngimbona right lapho anane umkhokheli hayi kuhamba kahle keep quiet phela yimi ngishumayela I said that too much maNazaretha ngicela ukuhlala ngezansi ngoba niyabona nje ukuthi ngijabule kakhulu nje uyabona ngendlela ejabule ngakhona
lenkonzo ingaze ngaphumi inkosi ibusise nokuswile bisibusisa nokuguqa kwebandla wasimina ngithwa
Asibonga.